perfume, His awesome presence fill this place. For this is holy, for this is holy ground. So come and bow down, so come and bow down. Could you bow down and worship? Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Worship. Worship Him. Bow down and worship. Bow down and worship. Bow down and worship Him. Bow down and worship. Worship Him. Worship. Worship Him. Jesus, the King of Kings.
Lord, we give you glory. Siyabonga uNkulunkulu ethongcwele, siyabonga mdala kunezinsuku. Phela ngaphandle kwakho silutho, ngaphandle kwakho singenze lutho. We are solely dependent upon you, Holy Spirit of the Lord. The Bible declares the steps of a good man are ordered by the Lord. We give you praise in this place. We bow down, we worship you. We declare that you are worthy of glory. That will do my love and us in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Just want to take this opportunity ngibonge ithuba engitholile lokuma kuleli pulpit. Hallelujah. It's not something ngithatha light. Akuyona into engijahile nengihalelayo. Amen. Si gonga kushilo bazana bomzobe introduction yakhe was true. Amen. I'm a product. I'm proud to say I'm a product of Baba Mzobe, Noma Mzobe. Amen. Ngilokho engikhona because of their vision, because of their foresight. Hallelujah. Ngilokho engikhona ngenxa ye vision noma mbona abenawo ngami. Praise the Lord. So I thank God bazana makuthiwa ngiyaqala ngiyabala ngathatha isikhathi, but I just want to say Google actually is true. I've learned to hlambuluka ngifundisa bamzoba. I learned the importance of ukuphila impilo engcwele nokusaba uNkulunkulu. Amen. Ngenxa yesifundiso sakhe iphila phambi kwami. Amen. Umamzoba ngiyofunda. It is true. She's uNkulunkulu wamthinta. I remember sasendwedwe. I was praying isikhathi eside for many years ngifuna ukuyofunda imali ngayitholi, but when it came time uNkulunkulu wasebenzisana, so I'll never forget. Sengishaya izandla bazalwane khona. Amen. When I lelizwe let's give honor where honor is due. Hallelujah. Fanele balekile ukuthi umuntu owenza into enhle in your life umbonge usaphila, ungalinda azashone mase uyakhuluma. Amen. Sizokhuluma nje kafuna esithi youth day. Ngiyambonga uNkulunkulu kuqondane kahle ukuthi kube iFathers Day, ngoba as much as ngi-youth ngoba nokushada kwami nje basengene kwi-fatherland still new, kusakusha kusafresh. Bengikhohlela ukubingelela unkosikazi wami nje ngiyiqhubekele nje ithuba nginalo lonke ngiphambili. Amen. Ngenxa ukuthi ngisamusha kwi-fatherland. Sibingelela unkosikazi wami bazana ngisakhumbula simshayisa. Ngijabulile bazana kule nyangane encane ekhona emshadweni. I'm very happy. Hallelujah. Ngijabule kakhulu. Ngabona ukuthi ngathola unkosikazi ngempela umsizo njengami. Amen. Wenza ukuthi kube lula ukwazi ukumchanela nokumchuna, because I know ukuthi imapha ama mistakes mina ekukhuleni kwami, iziphi izinto ezenze ngangakhula fast. Amen. Ngiyasazi. Amen. So kufana ukuthi nje ngitrainer mina. Amen. Because there are many things that's similar kithina sobabili. Amen. Hallelujah. So siyambonga kakhulu. Jabulile nje mehlabelela ujwayele ukusaba, uzehlabelele namandla namhlanje. Contents akalayo. Amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu njengoba ade ngisho ukuthi I'm both youth, ngiphila impilo kuba youth ngase ngangena emshadweni. uNkulunkulu wangigcina ngezifundiso zababumzobe ukuthi kuyahlanjulukwa. Amen. I remember university, one of the things ezangigcina ikona lo ukuthi number 1 ngangibajela ukuthi ngisindisiwe, number 2 ngangifakaza. I think ngangifakaza number twice or 3 times in 1 week. Ngifakaza ngihlambuluka into eyodwa nje. Amen. Sometimes bamzobe sengitshela manje ukuthi kwezinye izikhathi ngangingathandazi nokuthanda. Lo nangisehlambula inkosi ngiyibona iTV. Baba yenze njalo. Amen. Aqhubeke nento ayenzayo. Mina ngala ngithandaza, athandaza ngesengikhule, ngiyakhuleka namava lo, ngiyakhuleka manje thandaza. Hayi ngithandaza ngamandla ake mina ukuthi sengihlambula ukuthi nawe uyathandaza kanti hayi. Ufuqa nje mina nje uyazi ukuthi ngoba sengihlambulukile vele noma sengathandaza selizohamba lelo demon. Nangampela kathi mengiqeda ukuthandaza nje ngizwe ukuthi ayahamba lento sengi right. Amen.
So enye izinto ezazi ukuthi ngiphile mina ngabizwa umfundisi e-university ngakabe umfundisi. Amen. Because of indlela khona ingane uMamzobe asebenzana lapha esikoleni. Hey, ukuba ngaba isigebengu, ngabe uMamzobe uyazi ukuthi ngangisigebengu ngoba yona leyo ngane ithi awuba ngiyamazi umfundisi. Weshumeza lapha esikoleni. So kubalekile ukuthi uyiphile ivanga because you never know kusasa ukuthi iphatheleni. Amen. Sizokhuluma nje bazalwane ngelontuzane nabantu abasha message ngwenxa uthi yizwi nawo umdala khona uzokuthola. But I'll mainly speak with the youth. Amen. Kamile kaJesu. Sizocela amavesi azoba maningana but I won't focus kakhulu emavesini. Ngifuna nje ukuthi siwafunde. Amen. Uwafunde now. Praise the Lord. The main text yami is itholakala 1 Timothy chapter number 4 verse number 12. Amen. Omunye avule Proverbs 29 verse number 18 as well 3. Omunye avule Ephesians chapter 3 verse number 20. Amen. 3 verses main text ile la Timothy. La manje ngifuna uwafunde just utabe registered emoyeni wakho. Amen. Ufunda kahle angifundele. Ambongo usethuzo mbongo. Ngicela ungizama lapho. 4 verse 12. Timothewu. Sikhuluma nabantu abasha enyangeni yabantu abasha. Yes. Number 4 verse number 12. Makungabikho muntu odelela ubusha bakho. Kepha yiba yisibonelo kwabakholwayo ngezwi. Nangenkambo nangothando. Isihloko sanamhlanje sentshumayelo sithi makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. That's the topic. Amen. Iba isibonelo ngani? Kwabakholwayo ngezwi. Yes. Nangenkambo nangothando. Yes. Nangokukholwa nangokuhlanzeka. Nangokuhlanzeka. Okay, malapho. Cela ufunde Proverbs 29 verse 18. Zaka 29 verse 18. Verse number 18. Lapho kungekho mbono khona abantu bayadlubulunda. Kepha ugcina umthetho ubusisiwe. Ubusisiwe. Okay. Funda ke Ephesians chapter 3 verse 20. Kwaba so Ephesians chapter number 3 verse 20. 3 verse number 20. Kepha yena onamandla wenza okukhulu kakhulu. Noma kepha yena onamandla wenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Awuphinde lo verse. Kepha yena onamandla wenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuye udumo ebandleni na uKristu Jesu. Isizulu sibeshaya icini isingisithi now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we may ask or think according to the power that works in us. Amen. Ngamamazi lithi unamandla okwenza ngaphezulu kwesicelayo nesicabangayo. Amen. Sibhenge ngilolo verse sibheke liphilile nkosizwe lakho khuluma ngale ekseni in Jesus name. Amen. Now last one khona ke bazalwane incwadini ka Timothy chapter number 4 verse number 12 ithi iBhayibheli mangabe bikho umuntu odelela ubusha bakho. Praise the Lord. Let the Bible, let no one despise you because you are young. Look down upon you because you are young. Akungakhona umuntu ozokubukela phansi ngenxa ukuthi njani ungumuntu omusha. Now, ulontuzane Apostle Paul was writing to Kuthimothewu his son obembekile over ibandla eEfeso as a pastor. Amen. Uthi ke ngenxa ukuthi akungabi khona ngenxa ukuthi uphethe ibandla uphethe khona mama khona baba khona intombi khona insizwa khona abadala khona abantu abancane. Amen.
So uthi ke kulabantu abaholayo angakhona noyedwa ozokubukela phansi ngenxani yokuthi umncane. So in other words ke umuntu ngithemba ngilibuka leli verse ukuthi izona ziphi izinto ezingakwenza ukuthi uthi umncane ubukeleke phansi. Amen. Ngoba umuntu akavela kusukele nje akubukele phansi kungekho izinto ozenzayo ezikwenza na udeleleke. Amen. Number 1, ezinye izinto ezingakwenza ukuthi uthi umncane unoNkulunkulu ngoba iBhayibheli njengomcibisholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. So being young doesn't mean you are weak. Ukuba musha akusho ukuthi awuhlakaniphanga. In fact, amabandla amiswe abantu abasha. Uma ibandla line youth lolo bandla lisuke linane kusasa. Uma ibandla linabantu abadala kuphela lolo bandla in 10 years time lizobe lingasekho. Kodwa uma ibandla line youth no Sunday school lelo bandla will be around for hundreds of years. So investment Apostle Paul is speaking to Timothy, but is also speaking to wonke umuntu umuntu omusha ukuthi hey, don't look down upon yourself because you are young. But wena kuvalele idynamite, wena uvalelwe amandla, wena there is gold inside of you. Umuntu omusha ngamfanisa njengetshe njengegolide kodwa igolide in its raw form lambiwa khona. Uma ulimba lisahlangene netshe lisahlangane nazonke izinto ezingekho precious. Uma zingasuswanga lezi zinto la purify igolide, it seemingly looks useless. Hallelujah. But ukuze i-value yegolide inyuke fane igolide lidlule kwi-process of purification. Fane lidlule kwi-process yokulwenziwa noma yokususa izinto ezehlisa ubugolide balo. So uma lithi iBhayibheli ungavumeli kube khona umuntu okubukela phansi ngenxa uthi umncane. Lichaza ukuthi wena there is gold inside of you, kunegolide kuwe, kodwa ngenxa ukuthi awazi kunegolide kuwe uzosiphilisa ophila anyhow. Uzowenza njengomuntu ongazi ngenxa ukuthi you do not know how valuable you are. Usathana into ayenzayo kakhulu uhlasela the youth, uhlasela abantu abasha ngoba uyazi ukuthi ibona abanamandla. Amen. Into engakwenza ukuthi ubukele phansi isiningi. Number 1, into engakwenza ubukele phansi ukuthi uthi noma umuntu omusha umuhle, uright, ubhuti wakhona uright, ugqoka kahle, but uyivila. Hallelujah. Awukwazi ukusebenza, awukwazi nanokuthatha ilotuzane ukucelemba ubhushi. Ngiyajabula ngibona umfokananga esika lapha icele. Washaya ngathi bekushaya umshini. Engathi nalo ngikhumbuza mina the last time lishawa yimina. Amen. So into engakwenza ukuthi udeleleke le nto imenze wabonakala ukuthi kusasa angaba ubaba kusasa ngeke utshani kuze kungene izinyoka endlini ekho. Ngoba into enza ukuthi abantu badelele it's because there's so much potential kumuntu omusha. Umuntu omusha konke ayisho baba umfundisi Khumalo wathi kumina njengoba ubiziwe, make sure ungakayiqali calling yakho, make sure ukuthi yonke into endlini kaNkulunkulu ufumanise ukuyenza yenze, ngoba awazi ukuthi mhla usuthunywa uNkulunkulu uzobuna abantu abanjani abazobe bekulekelela kulolo bizo lakho. So if ungakwazi ukudlala, if ungalithola ithuba lokufunda ikeyboard ifunde, ngoba wazi mhlambe uzoba ne-shortage in your ministry yabantu abadlala ikeyboard. So ngeke ube nankinga because wayifunda kusayisikhathi sokufunda. Amen. So ilotuzana kumuntu omusha usuke njengenduku emanzi engakwazi ukubhendeka kodwa ingahlephuki. Musu umdala ususe njengenduku ngokhuni olomile oliqinile ozothi umuntu uyalibhenda lingabhendi vele hlephuki. So umuntu omusha is valuable ngoba uyakwazi ukuthi umkhande umcije abe yilento
ofuna abe yiyo. Uyakwazi umuntu omusha ukumthethisa, uyakwazi umuntu omusha ukumyala, uyakwazi yabona thina baba Mzobe sahlala lelo ntuzana endwedwe. Weshana ukushaya. Aba ngithole selight kakhulu mfundisi Mzobe. Thina nje ibhande siyalazi lakhe. Ngisho Mzobe uyalazi. Praise the Lord. But because we are young, sisakwazi ukuthi siphuneke, sakwazi ukuthi noma sikwazi ukuyithatha rebuke because sabantu abani abasha. Awungeke nje ushaya umama womuzi womuntu. Ngamthinta kanjani mamthusi enza iphutha usumfaka induku. Amaphoyisa kulanda nezingane zakhe zo okay bokushaya spin kick. Amen. So into enza ukuthi umuntu omusha abe valuable, abe abaleke endlini kaNkulunkulu, i-potential anayo ukuthi angaba something great. So izinto ezenza ukuthi ke uthi noma umuntu omusha kodwa udeleleke ukuthi your character iyakulahlekisela ngama-point. Awusebenzi uyivila, into yaziyo nje ukuthi kufanele ushayishiya. Ufana ugqoke kahle uyothenga ingubo expensive uzubona ushama high heel uze enkonzweni. That is all okwazi ukwenza. Okunye there is nothing that you contribute endlini kaNkulunkulu. There is nothing that you contribute even in your own family. Uqala uba responsible, uqala ube umuntu osebenza, uqala umuntu ohloniphayo. Ngoba into ekwenza ukuthi ulahleke lama point ukuthi number 1 yourself awuhloniphi abantu abadala. Awuhloniphi. So njengoba ungahloniphi wenza ukuthi ke abantu abadala ngoba they are expecting inhlonipho kuwe. Bakubuke bakudelele ukuthi hayi lo ngakuhloniphi. There's nothing oyikhuluma ngisho manikezwe ipulpit ushumayele uthi ushumayela amazwi akhe angangeni ngenxa kuyikhulunywa umuntu okuhlaza ongabaza abantu abadala ongakwazi ukuhlonipha. Praise the Lord. Ayizinto ezikwenza ukuthi uthi umusha kunegolide elivalele ukudeleleke ukuthi ungacabangi. Amen. Ukulalisa umqondo ngamamasu. Praise the Lord. Ayikho abalekile bazalwa njengokufunda. Ngifuna ukuthinta kakhulu udokotela ukhulumile last week wathi ukuthi ubiziwe does not mean fana ungayiko ufunda esikoleni to go and pursue a degree. Hallelujah, to go and pursue a qualification. I think futhi kukuneze advantage uma usuno Jesu noma ongcwele ngoba ngisho kuthiwa wisdom sokugcina ungakakhole ngakholeni kwakho. Kodwa uma usuno ongcwele akekho umuntu ohlangipho odlula wena. Mina ngenza nga-excel esikoleni ukuthi ngasitshela lo ukuthi mongcwele ayikwazi ukungihlula lento nginawe. Lonto kubantu abangakhola yenza ukuthi babonde into okukholwa i-useless. Uma ngibalwa nabafeylayo ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. So my prayer to God ngimongcwele wena uthisha wathi usifundisa konke. You did not say uzosifundisa only izinto zeBhayibheli kodwa uzosifundisa everything that is pertaining to life. So imaths wena Nkosi uyayazi iBhayibheli uNkulunkulu he is the omniscient God. uNkulunkulu wazi yonke into. Hayi uNkulunkulu angayazi. Uyazi maths, uyayazi physics, uyayazi geography, yonke into ongacabanga uNkulunkulu uyayazi mongcwele. So that hence nga excel noma kuthiwa ngangahlaniphanga but because I have the Holy Ghost hlakaniphile. So musu umntwana kaNkulunkulu fane uye kofunda. Ayinto ebhlungu njengokuthi uthi fane uye kofunda uvela uthola umsebenzi obhedayo. Uqeda nje isikole uthi ngifuna ukuthatha igap year ngifuna ukuphumula kancane ade ngifunda uvela uthola umsebenzi obhedayo ozokunikeza imali mhlawumbe 1000 noma 1.2 ngesonto. Phinde emva kwalo ukucabanga ukufunda ngoba usujwayela imali. Amen. Kanti lo msebenzi usathana ukushaye ingozi enzima kabi ngoba lo msebenzi uthi uzokubamba ozugugele khona la uphuma awunalutho. Kanti mhlawumbe uNkulunkulu bekudalela ukuthi ube udokotela. Uyi-aborte i-vision yokuba udokotela ngo-1.2 a week. Amen. So isikole into esiyenza yona siyawuvula umqondo. Konke enzakala esikoleni
ngiyakhumbula kancane la ko matric yenzeka kancane kodwa musu ufika university uphilwa ngayo lento yama research lento yama ukweshaya research wahamba uyoshaya research ngetopic ethile ubhale an assignment of 50 pages amen mase uyayiletha lo nto izokwenza ukuresearcha fana uresearch ucabange uprocess mase uyabhala in your own words ngoba makwathatha le yanto oyithathe from the internet kuzothi mesifu uyicheckwa lapha yana kuthiwa akusiwona amazwi akho kuthiwa plagiarism kopelile uthole 0 amen so lento yokulontuzana okwenza ama research yenza ube umuntu obe critical thinker ube umuntu ukucabanga kwakho kudlulela i-reasoning capacity i-stretch ngoba the brain is a muscle ubuchopha ingqondo i-muscle makuthiwa i-muscle shingamamazwi uyakwazi ukuyijimisa ungayijimisi iyalala hallelujah so the brain is a muscle so ungayanga esikoleni to pursue your studies konto zroba yona ukuthi le brain le izohlala ibe idle ngafuna ngalesikhathi samanje kubhlungu kakhulu ngoba into abayaziyo manje youth bazo Facebook bazo WhatsApp bazo Instagram ingqondo yabo is restricted ukuthi fanele ngivezele the world impilo engayiphili baba ama fake umuntu la kulentuzana empilweni yakhe izinto azimhambeli kahle kodwa lapha ku social media unemoto unomuzi usebenza umsebenzi oright ungazuza ungamcabanga nokumcabanga kumnikeza umzamela umsebenzi oright ngoba umbone esebenza phela umbone nemali amen so ilontuzane ayikho into ebhlungu nje ukuthi ube umuntu omusha kodwa ungacabangi ngoba ama ideas amabandla kumle ibandla lasuka khona eMthonjeni ibandla laseMthonjeni libiswa abantu abasha and abantu abasha bahlohlana number 1 bahlohlana ngokufunda keyboard number 2 bahlohlana ngokufunda elontuzane lasiphuma khona kunama graduate and this same graduate information abayilanda lapha university bazoyifaka to influence izinga to elevate to upgrade level your concept. One of us is lapha treasure she bought a pulpit for ibandla elungu it's worth about 25,000 eyedwa why because was capacitated ngamamazi wasebenza kuye as the gold wazibona ukuthi kimi kuvalela igolide kodwa leli golide ngeke livele ngingavaya ngesikole I have to go and pursue izifundo zami so that ngizokwazi ukuthi ngibe in a position to help the church ayikho into ebhlungu nje ukuthi ube umuntu omusha kodwa ube umuntu omusha wama handout ube umuntu omusha njalo elikele ukucela kodwa esho baba Mzobe izolo yangithinta lapha emvuselelweni uthi baba Mzobe njoba enemoto ethatha abazalwane kodwa akekho noyedwa akacabanga ukuthi athenge isonto ngoba le moto wena uthi wena engqondweni yakho ngoba unamoto wazithi baba Mzobe uthi anginamoto so njengoba unemoto awucabanga ukuthi hayibo le moto ngibelana njalo kufanele ukuthi siyayishare nababa Mzobe shuthi imoto yethu awucabanga ukuthi ngelanga uma uthola imali uthenge isonto nali isonto lemoto ngiyabona amasonto ngathi asegugekile mhlambe futhi asezoqhuma mhlambe sekuvela ngisho why uyisurvey uyicheck imoto yakho ukuthi ikuphi la ilimela khona edinga ukulungisa ngoba yeyena uvele le moto ngokwenze njalo you are telling the universe khona abantu abakholelwa in the universe noma you are telling uNkulunkulu ukuthi kusasa I will have a car kusasa ngizoba nemoto so anginakekelele ngakabi neyami yile yami angifaka upetrol kule moto ngingajabuleli ukuyibiza nje kuphela ngithi ayizongilanda kodwa upetrol ungawufaki ngikhuluma nabantu abasha njalo kodwa mawuthinteka nawe vele yizwe amen so
Yabona nje ingane la ngenze example o ane banento enhle abayenzayo ukuthi njalo bacela bamzobe ucela usilanda bamzobe usizothandaza yinhle leyo nto bafuna uNkulunkulu kodwa ke akakubacabange ngelanga ngoba I'm sure bayithola imali but at least ayise surprise bamzobe ngelanga mhlawumbe once a month sibeka imali sithi njengoba uzosilanda khululeka sina 100 wa petrol silande na 100 why lonto ivezani ivezus as abantu abasha they are thinking thinking capacity thinking level yabo isikhulile ngoba abazalwane ubabona ukukhula komzalwane awukuboni ngokuvutha emoyeni that is a gift from the Holy Ghost kodwa ukubona ngokwe level yokucabanga aba ukuthi njobe lokesuka ubamzoba up and down ilanda lapha le moto zobe ihamba ngopetrol yena imali yokuthi ehle njengoba usubiza ngayo petrol imali yokuthi afa upetrol uyithatha phi yena ngoba asebenzi that is ukucabanga lithi iBhayibheli ke abantu abangakubukeli phansi ngenxa ukuthi you are young akungabe excuse yongacabanga ukuthi umncane amen so abantu bangakudelela ke bathi we hayi lento engacabangi ngobani you are not thinking so ingqondo yakho isebenzise cabanga izinto njalo ungacabanga imsangano yo Facebook yo lezi zinto oyicabangayo ezingakusiza ngalutho nawe azikusizi ezingamsiza futhi omunye umuntu akuyibeke eceleni ucabange ezinye eziphilayo konke kade ngiobserve ngine passion yokuthi ngingenza lento ye career guidance khona amalutuzana ama connections uNkulunkulu angixhumanisa naye abantu abafundile abashayo chemical engineering abashayo mechanical engineering abanye odokotela abanye abameli amen yokuthi into eshaya abantu abasha kulezi zinto noma inishaya abantu nje ukuthi abasaphuphi amen khona into ekuthiwa esasiyenza sakhula nganoma ingane manje ziyayenza noma iyouth yamanje sayenza yini ukuthi today dream amen lokuphupha emini nje uzibona ushayela imoto uzi-steering uzuthi impela daydreaming leyo nto bazana it's very powerful leyo nto inamandla ayisimanga uma lithi iBhayibheli uSathane uphuphusela ingqondo zabantu it's not only speaking about abangakholwa ukuthi bathi noma lishunyelanga ngalivangeli lokusindiswa kodwa bangalibe imiss call beze kodwa bangezwa bambona uNkulunkulu esebenze baphilisa bavusa thola umnade efika akade sezofa uNkulunkulu athandazelwa abantu abasindisiwe kodwa akakuboni into ethi angibalandela ngoba bangithandazelile ngaphila ayikho uSathane uphuphusela ingqondo it's not only about that naloko khona kodwa okunye I believe kusha even in the church ebandleni yiloko ukuthi uSathane uthathe the capability noma leyo part yengqondo uhleli kuyona leyo kuphupha yokumuntu asibone yazi uzibona Mrs banibani leyo nto on its own iyaqoqa isimilo sakho uthi ungadlala abafana ngoba uyaphupha nawe ngelanga uthi ethu myeni wakho phakama mngami bakubona something that you daydream about uyayibona kune into engiphuphe ngayo mina ngiyazi ngizoba neoffice lami elibhaliwe my name la kuzofika kumina ngokomsebenzi wami that is something I dream about emini amen into engiphupha ngayo le emini leyo so ngiyazi asibuyeni simiyeke lo ngasiphazamisa hallelujah so uSathane into ayithathile ke mase khona ngimbuzile izolo ngathi mina ufunda washo wathi ufunda 8 wenza washo ifunda ngathi mina wenzani wathi wenza maths literacy wathi wenza ne tourism ngathi ufuna ukuba yini musu qeda isikole wathi hayi ufuna ukutravela ngathi mina imuphi lo msebenzi ozokwenza utravel ngoba mningi umsebenzi engakwenza utravel
What angazi ngizobona mase ngiqeda isikole. Ngabona ukuthi nayi la yonakele khona. Ukuthi umuntu uyafunda nje kodwa ufunda with no purpose. Ayinto ebhlungu nengukuthi ufunde kodwa ungena end goal in mind. Ukuthi njengoba ngifunda ngifundela ukuba udokotela. Ngoba lonto ngisho nezifundo yak-affect ukuthi by the time by standard 8 usuyazi ukuthi ufuna ukuba yini uqeda isikole. Ngoba standard 8 ila qala khona uhambo lezifundo ozoyikhetha uziyofika ku matric. Amen. So uthi lo muntu lo ufuna fana ngabe uba udokotela noma fana ngabe uyibe engineer. Kodwa la standard 8 ayikhethangi maths, pure maths, ayikhethangi physics, ayikhethangi i-life science, i-biology. Kodwa ukhethe o-tourism, wakhetha o-history, o-geography, o-commerce, wakhetha ne-math lit. Ento engeke imsebenzele kulento afana beyiyona. Akuzothi menqeda isikole faqala phansi ke manje ayofunda futhi ayo-add ezinye izifundo kwenye indawo. Wasting imali, wasting isikhathi. Ngobani usuke wangacabanga, wangaphupha. Uthe funda wafundela ukugcina icala, wayethe njengoba ufunda fundela abazali ngoba kuthuma uthambe esikoleni. Danger yongacabanga. Njengoba isesikoleni hayi ngenzela abazali. Uthi abazali bathi ngiyofunda kuze nibe no matric. Umatric ongeke ukusize ngisho ukungena e-university. Ngoba awazi nanokuthi ufana ufundile, awazi nofana uphase ehlobo lokuphasa esikoleni ukuze ube yilento ekumele ube yiyona. Ngoba e-university ngisho kuthiwa ama point akhona minimum mhlambe u20 mhlambe sithi 25 point noma sithi u30 points minus ungayibali LO ngebhadi ngisho ungaphasa ngo-A+ ayibalwa. Ayina point ngisho lodwa. Thoth umuntu uyayifela lezi nje uphasa wo40 athi kwi-LO washaya 100% ayitshela ikhonto azoyithola nge-LO. Kanti ngiyathola ngayimenzele ukuthi mase kubala uzothi hayi ungayibali LO. Awungitshela ama point akho kulezi ezinye izifundo. Thothi Nkosi yami uhamba ngo4 ngo3 u25 hlakana kanzima. Njoba ingane sikhishwa kangaka i-level yabo nje eKZN last year abade befunda ane they can tell you abayitholanga ikole not because bengaphasanga but because abantu i-quantity yabantu abaphasiwe ibe ningi ngalendlela exakile and mabe baningi i-quantity iningi kuyasefwa ngisho nama marks makuthiwa bengena ngo25 anyusa iswe ku30 ngoba izikhala phela azikho. So fanele kube khona indlela yokusefa ukuthi abanye ababoni benze njani. Sithathe laba abawu-best abaphase kakhulu. Wena bowukreme nje u25 oyiminimum wokungena waphasa nje ukuthi wenzele ukuthi inkosi yami ngingene ngembobo yenalithi. Bavele baphase kakhulu abanye uvela ungangeni. So angakhona umuntu okudelelayo ngobani you are not using your mind. Awucabangi. Awuphuphi. If wena ungaziboni uyinto engcono noma kuthiwa singakubona uyinto engcono that won't help you. Ingakho nokuhlupheka it is a mindset. Ukuthi uyahlupheka that has nothing to do with ukuthi imali unayo. Ukuhlupheka has everything to do ukuthi uzibone uhlupheka. Njalo uma ubona umuntu onemali ubona umuntu okusondela kuyena ukuthi inkosi yami hleze uzongidabukela ngoba I have nothing. Ayikho ebalekile nje ukuthi when usanethuba ama opportunities la eSouth Africa khona why uzobona ukuthi khona abantu abangaphandle bafika abafowethu bangaphandle bayafika bawasebenzise amathuba thina esiwayekayo khona ngisho into okufundisa ukuthunga okufundela ukuthunga mahala. Things are there. Izinto ikhona kumuntu onephupho uyabuza ukuthi nginephupho lokuthi ngingangena kumuphi umnyango ukuze ngisizakale ephupheni lami. Kodwa because abantu bahleli phansi they are busy with Facebook and WhatsApp abaphuphi lutho. That is why impilo zabo sime ndawonye. That is why behlupheka ayibo bethakathile. Yabo kulezi ikhathi ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uSathane bashayela amakholo ukuthi onke into they want to blame the devil. Bafuna nje uSathane is to blame, bathakathi is to blame. Kanti you are not using umqondo, you are not thinking.
uma usuhlale phansi kukhona into ayishuwo osomabhizinisi nje sesovala about to close. Osomabhizinisi into engayenza uma ngiqeda isikole, uma ngiqeda isikole ngayitshela ukuthi ngoba uma ngene esikoleni ngaba no 3 year gap. Hayi ngoba ngangithatha igap year, imali yokufunda ngangenayo kodwa ngiyifuna futhi nga-attempt ukuyofunda. Ngihambe ngesikoleni ngiyobamba ulayini okuregister kusale nje ukuthi ifana ngikhokhe no 2000 okuregister. Kuyona lento engagcina ngiyifundela for all 3 years. Oqala ngazama, wesibili ngazama, wesithathu ngazama. Kuthi mase kufanele manje iqhubeka iprocess yokuregister sekusela imali. Ngithi baba wena uNkulunkulu ubaba umzali mangidinga lo 2000 ungathinta nombani wayifaka ngisho account whatever way ungayiletha ngayo. Sengilinde wena ke kulo 7 days. Nangempela kugcina ngenzekanga. But when time came ukuthi ngiyofunda uNkulunkulu wayiprovide indlela ngoma Mzobe. But not because ngangafunda ngoba nabo ngangacabanga ukuyofunda. Amen. So ibalekile lento ukuthi ube umuntu njani ocabangayo, ophuphayo. Lela verse lesifuna ngilifundile nje. Lithi iBhayibheli there are 3 things in life mufuna ukuphumelela ekufanele uzenze. Amen. Number 1, fanele ucheck imicabango yakho, check into ozicabangayo. Ngoba the way ocabanga ngayo will determine impilo ozoyiphila. Lithi iBhayibheli as a man thinketh so is he. Njengolobu ucabanga unjalo. Iqiniso ngawe ngeidentity yakho ukuthi ubani ukuthi ucabanga. Uma ucabanga useless then you will be useless. Uma ucabanga uphuka izandla udisable you will be disabled ngisho unazo izandla. If ucabanga ulontuzane ungakwazi ukwenza lutho there's nothing ozoyenza. Ngoba there's nothing oyibona ungakwazi ukuyenza. As you think so you will become. So we are a product sezinto esizicabangayo on a daily basis. Izinto ingakho meditation is powerful. Ingakho lento ethi meditate iBhayibheli wodlinza ngalo lamazwi omthetho athi wodlinza ngalo imini nobusuku ukuze uNkulunkulu ahlahlemelise indlela yakho. Should prosperity has nothing to do with ukuthandaza kakhulu but has everything to do with what you are meditating on. Ngezinto ozihlinza ngayo oyicabangayo on a daily usuku nosuku iziphi izinto oyicabangayo. Masu check imicabango yakho oyicabangayo on a daily basis. Ngabe lo mcabango uyaphilisa noma uyakubulala? So the 3 keys. Number 1, imicabango fanele be right. Number 2, into oyikhulumayo fanele zibe right. If into oyikhulumayo ingakisi phambili, stop saying that. Ngalo ukuthi Nkosi yami ngafela umana akumazi ubaba washonaphi ngintandane. That's all we are speaking. So we are utshala ukudabukelwa. Ngoba ubekubona nje bonke ukudabukelwa. We have to wake up and smell the coffee. Satan angisonto ukudabukelwa. Mina I'm somebody. I'm a child of God. Lithi iBhayibheli we are more than conquerors. Singaphezulu kwabanqobi. Ngamamazi you are a champion mawuno Jesu. Wiqhawe mawuno Jesu. Ayikho into ekwehlulayo mawubhekana nayo because you have Jesus Christ. Lithi iBhayibheli we are a royal priesthood. Singupriest, singabapriest bobukhosi. Not just normal priest, but abapriest bobukhosi ngamamazwi in us there is wealth. Kuthina kunengcebo. Kuthina kunegunya. So that what we speak it comes to manifestation. Into esikhulumayo iyenzeka. Izimo sithobela amazwi esiwakhulumayo. Amademon they respond kwinto esikhulumayo. Ingilosi they respond kwinto esikhulumayo. So choose your words wisely. Lithi iBhayibheli there's power kunamandla okufa kunamandla okuphila asolimini lakho. Lithi iBhayibheli umuntu uyasuthiswa ngamazwi awakhulumayo. So uma ulamba nje hlupheka change your words.
ukhuluma uthi unako kuyachichima, then you will see impilo yakhe shift. And when you are speaking that, begin to imagine yourself usuphumelela. Begin to imagine yourself ususebenza. Begin to imagine yourself usufunda. Begin to imagine yourself usu-right. And then when kulinka into icabangayo nento ikhulumayo, you begin to act. Key number 3, uzuphumelela. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyathokoza ngokubona umsebenzi omncane uqala. Uthi umpostoli Paul oyivila ningamniki kuhla akalambe. Ngoba you are doing nothing, God you are expecting something. So okay abathathu ukuthi banento iphuphayo icabangayo. Number 2, ikhulume lento iphuphayo ukuthi lento iphuphayo izokwenzeka. Number 3, qale wenza indwane imisebenzi yokuthi lento ifunayo yenzeke. Asibaleni ngalokho. Nayi desha abantu thina kakhulu amakholwa, thina esivuthayo, thina esibona nembono. Hallelujah. Ukuthi siyamuza uNkulunkulu ngoba into yokuqala mawuphenduka, first thing nje ungakenza into eningi, you ask God uthi uNkulunkulu ngibizeleni in your kingdom. That's the first thing. Lonto ufana ungaprofethwa ngayo. Lonto ufana utshele uMongcwele, utshele uNkulunkulu ukuthi mina angizanga ukuzohlala phansi ngifudumeze isihlalo. But there's something great. Uthi Jeremiah, uthi uNkulunkulu Jeremiah, before I formed you I knew you. I consecrate you, ngakungcwelisa. Uthi ngakakubumbi ngakwazi, ngakubumbi esizalweni samama ngakwazi. Jeremiah ngakugcoba, ngakubiza umprofeti ezizweni. So Jeremiah was called the prophet. Ibizo lakho ukuprofeta kumakhosi nakwa Israel nations. Amen. So yayizoba imistake ukuba wezoprofetwa ngalonto, kodwa uNkulunkulu engamtshelanga. Ngoba awukwazi ukuyilandela into otshelwa abantu, kodwa ulandela into otshelwa uNkulunkulu direct. Nayi mistake enzalayo ukuthina uNkulunkulu sesitshela ukuthi ngikubizele to preach, to do this and that, to be a kingdom financer, lokho nalokho. Sigcina sesifuna ukubamba le yanto yokushumayela calling. Sikhohle ukuthi le yanto can take 10 years, 15 years, 20 years. uNkulunkulu esasipheka, esasakha under the covering yababa noma Mzobe, esasiprepare. Uvele nje uvilaphisa umqondo ungacabangi, uhlale nje kulento. Fana ushade la, fana ube nefamily, fana ube nemoto, fana ube nomusi. God, you're not thinking about pursuing izifundo zakho so that uzoba stable. Uzimusa uba usekufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu is calling you out kwi ministry. Awuqali phansi uyofuna ama donation for i-sound system. Keep it, we are retire, noma uya resign uphunyelwe indodla zeimali zakho. Qala umsebenzi kaNkulunkulu, uthenga usuka sambe system mhlawumbe 100,000. Ungahlupheki, ungadabukisi. Umkhonzo uNkulunkulu ubalansile. Ngobani? When isikhathi sakhona you plan impilo yakho. Impilo yakho iyahlelwa. Uyayihlelela. Musu ba umuntu owenzeke owehlelwa impilo. Iba umuntu ohlelela impilo. Ngoba muhlezi wehlelwa impilo, impilo izokunokha, izokushanga eKO ulale phansi ungavuki. But prepare. Cabanga, uhlele, hamba uyofunda. Musu kulokuthi hayi mina ngibiziwe, lesikole siyangibambezela. Asikubambezeli. uNkulunkulu noJesu himself waqala wavela era 12, emva kaloko wavela esena 30. Eseqala kuno 18 years nje edukile uJesu ungasho lutho. Wesayofunda naye uNkulunkulu. If uNkulunkulu uJesu wakubona ukuthi to study is very important, fanele ngidlule khona ukuze ngibizwe erabai. Yithi noma ngidedela amandla kodwa na ku scripture ngcwele. Then thina simlandela ngithi we imitate Christ. Silandela uKristu akwenzile siyakwenza. So if wena ungafuna ukufunda ubuthi ukhonza uJesu, who are you imitating? Ulandela abantu. Ngoba lo simlandelayo isikole sabaluleka.
ukufunda kwabaluleka. Amen. Asimeni ngenyawo seniqedile ngizokudedela baba Mzobe egameni lika Jesu. Amen. Siyacela uthande